Maphupho fezeka Hi, my name is Ntombi. You see, today is Umembeswami. My husband, or my fiance, if I can say that, is Utinari Jalase. He lives right next door. Talking about finding love right next door. Uzombesa namhlanje, malobolo age will November 30, just 30 days away. 30 days ago. You need to edit that. Namhlanje usuku lokwembesa, so thina abakwaNtshangase siyombesa kwaMsiphi. Avelini edlule nje angemaningi besikade siyolobola khona kwaMsiphi, so sase sibuya nosuku ke ukuthi namuhla sizombesa umndeni kwaMsiphi. So nje sizothatha lethuba siphinde sibonge bonke abazosisingatha namuhla emcimbini wakwaMsiphi nakwaNtshangase, ihlobo, abangani, kanjalo nemindeni ngokuhlukana kwayo. Sizothatha lethuba sithi sibonge nje naNkulunkulu ukuthi usuku luze lifike, ngoba thina singabantu siyaplana ukuthi hayi sizokwenza ukuthi, kodwa nje sibonge ukuthi